Siyajabula kakhulu ke ukuthi sithole opportunity yokuthi iClearwood yethu esayilungisa ingagcini nje ilungiswe ngesikhathi seCovid-19. We get an opportunity namhlanje yokuthi siphinde si-renovate. U-RAF ke kule rehab center yethu refurbished ufake imali elingana ngo 4.9 million rands. Imali eningi kakhulu ke leyo. Esikujabulela kakhulu ngoba imali ebesingenayo, it's money that we didn't have. We were probably going to be able to afford it in 10 years time. In 10 years time, we were probably going to be able to afford this particular facility. But you have made it as RAF possible that today we are able to get this facility. State-of-the-art facility, I must actually also indicate. And like I said, the refurbishment process was completed over a period of just 4 months. Okombisayo ukuthi bekune commitment enkulu kangakanani. The new structure has gone from being in a state of disrepair to having a new exciting state-of-the-art features, such as a brand new physiotherapy and occupational therapy unit with new gym equipment. Equipment engaphakathi yintsha yonke. Manje ekseni before sizalana sihambile sayoyibuka ifacility yona sabuka ukuthi lento RAF athu uyenzile ngempela yini. Saxoxa nabahlengikazi nalabo abasizayo phakathi sibuza ukuthi kuzosiza ngempela yini lokho kwenziwe uRAF. Bajabule kakhulu, and into abayijabulela kakhulu ukuthi ama patients ethu umefika asazokwazi ukuthi athole ukutreateka ngalendlela esithanda ngayo, athole ukutreateka nokubaluleka ngalendlela iNHI ethi ama patients ethu kufuna treatwe ngayo. Okusho ukuthi CEO ethi kule facility silungisela ukuthi mase kuqalwa ku-implementwa iNHI uqinisile ngempela, ngoba siyothi sesikhuluma sesikhombisa labo okufuna sibakhombise siyobe siyibala i-rehab center CEO amongst those facilities that are ready for NHI. So siyakujabulela and siyakubonga kakhulu lokho. Enye into esijabulisayo ngale facility ukuthi kule facility endala ama patients ukusuka esangweni azayofika ewadini behamba i-distance ecishibe u10 minutes. Esihambile ke by the way nathi sisuka ku-facility endala size kuyona sabona ukuthi iwadi lethu belilikude kakhulu, so njengoba selilana nje seliyanciphisa ngempela i-distance yabantu abazoyihamba. Therefore akusezoba nzima kakhulu kuma patients akithi ukuthi afike akwazi ukuthi athole usizo.